i-keys emoto noma i-ID yakho noma i-CV yakho noma yini leyo uthembele kuyona. Ngicela ungiphathele next week. Ngizobe ngisonke sukonke ngisemanzini ngithandaza. Then mangifika lana ngizobe nginamandla. Angithi nizweni. Ngibingelela omama, ngibingelela obhuti, ngibingelela osisi umnikeze ama-streams wakho ungakhohlwa. Ngibingelele bonke abagqoke white nabagqoke black ingane zami. Ngiyabingelela nani. Amen bazalwane. Bazalwane ngizokusho ukuthi ngiyanithanda bazalwane. Ngiyathanda kakhulu nibahle njengey'ngilosi. Nonke bazalwane bahle ngishayele izandla. Ngibonga kakhulu iband yami namhlanje yaphila ngiyayizwa isenkosini. Noma nje ngisho ama-streams nakho kodwa bazalwane yaphila iband namhlanje ngiyayizwa ba-happy ba-happy ngomeni. Bazalwane ngabe ngibasola yakubazona kodwa ngiyabathanda ukusizile ukuthi basole ngafaka isibhalo hayi bayaphila namhlanje iswe ngakafika chaye namhlanje yaphela siyabonga bazalwane ngicela ukubona ikhandlela lakho uma uliphethe li-red ngicela ukulibona bazalwane angifuni ukusimosha kakhulu isikhathi ikhandlela lakho uma uliphethe li-red uphethe ikhandlela li-red aliphethe limhlophe uphethe li-red kuphela. Okay, funa namakhandlela singawalight. Eliphathe left, eliphathe right. Do you know bazalwane Inkonzo special? Khona umuntu ozobona ingekho special but mina what I would say is special Inkonzo. Kunabantu abasuke eMthatha. Abazobathi bathi abantu baseMthatha. Abantu bashayela izandla kakhulu bazalwane. Siyasuka manje bafike intathamusa basifika sipractice asikaze sidlale ezayo sipractice story mbelo beshu
nenze mistake enkulu kakhulu izolo. Bekune-meeting meeting national konke umuntu bebengekho nina beningekho e-meeting kodwa-ke ngizona-update ukuthi bekukhulunywa ngalo. Amen bazalwane. Before siye lapho bazalwane kulo mthandazo wethu ngoba namhlanje into ebaluleke kakhulu umthandazo. Into ebaluleke kakhulu bazalwane ukhona umphethe olwayo la. Ufuna ukufundisa uthakatha sondela mama ngikufundisa. Ufuna ukufundisa uthakatha uma ngilele ebusuku ngitshelwe enye into. Ngitshela something. Ngixoxela something. Namhlanje ngixoxela something uma ngilele ebusuku. Amakhandlela akwashela. Sondela lamakhandlela ama-magic oil wakho. Ufuna ukufundisa uthakatha. Namhlanje bazalwane sizothi isitha kumele sithole punishment. Ulo-magic oil wakho ugcobise lamakhandlela. Namhlanje isitha siyothola punishment. Usela. Ungancenge. Ungawuncenge nje. Magic oil wakho ayinokuthi uyawusave. Ungawusave manje. Ungawusave nje. Thoba nje. Thoba nje. Cela no-magic oil enze njengalo mama. Mawuphethe. Kahle kade bengifisa ukuthi lamakhandlela wethu siwalayite. Manje ngicela ukuthi kunabanye bethu abamanuku. Ngoba ukuqoshwa kwethu. Kunabamanuku nje abethi mabenza into yabo inokunuku phakathi. Kodwa ingekho ifana nami. Bese ngeke siqoshwe. Ngoba siyenza into yethu sithakathe kamnandi. Right, masiwenze kanjalo mama. Bese uthatha lo magic oil wakho. Uqobela. Uqobela. Lo magic oil wakho usebenza lapha owakho. Owakho. Akuwona wami. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi izinto ninazo amathuluzi ninazo. Inkinga yenu nihlulwa ukusebenzisa. Ngelinye ilanga mangishumayela ngithi mina kunabantu ababenayo yonke into ukudla kwakukhona. Kodwa ngenxa yokuswela ulwazi abazange ukuthi benze kanjani. Ngiphinde ngathi mangishumayela ngelinye ilanga ngathi mina kunabantu abathi mabethandaza bayitshela ukuthi zonke izinto zisezulwini. Kanti abazi ukuthi yonke into esiyithandazelayo ila emhlabeni emthini esandleni sethu. Khona umuntu omzwayo khona ongangizwa. Kunomuntu oseyenza imistake enkulu manje wacela u-magic oil omunye umuntu wagcoba inkinga zomunye umuntu kulama. Kunomuntu owenze imistake sisela. Inkinga yenihlulwe ukulalela, listening skills. Ngoba if ever bengithi kuzoyenzeka lokho bengizothi mina cela kumakhelwane akuningi. Njengamanje lutho yimpi lesibambelana. Oh, kuthiwa kunabantu abafuna i-magic oil ngaphandle angiyazi i-original price imali original price 600. Ngoba sekuyi-emergency uzongiolelisa I know ukuthi bazongisola kakhulu. Ngoba i-price engizoyisho la it's ridiculous. It's emergency abantu bayayifuna sifuna ukusebenza manje. Ngicela ukuthi from 600 kubanike ezandleni ngo-400. Kulu 200 bonke. Ukithi mayelanda ngicela ukuthi masugcobe enye magic oil omunye umuntu thatha lawo makhandlela umnikeze. Thatha wakho amasha. I'm telling you kade kade uzosiza yena ukulwa nezitha zakhe. Why uzomsiza? Nike nje amakhandlela uzohamba kubekalwe. Siyabonga ukuthi umsizi. But if bengifuna kube njalo bengizokwenza lokho ngikusho lokho. Njengamanje bazalwane kunabantu abazothatha le nkonzo ezijoke. Uma wenze leyo mistake hamba uyo rectify uyolungisa manje. Ngiyabona wazozozongena kakhulu. Niki mic ngikho. Ushipa la besandleni. Phakathi
I guess it's your song. Yes. Number 10, Number 10, Yes. Asimshayeleni izandla. Awuyisho besho ngizwa le ngoma futhi. Awuphakamisa amakhandlela akho.
next sondela mawuyisa abasebenzi namhlanje sizofuna izitha zami mama ngabe ngigqokisa uNazaretha omhlophe ebese ngigqokisa intambo egreen yaseZayoni. Amen. Unfortunately ugqoke ijuba kodwa ngabe ngigqokisa la uNazaretha loyana omhlophe nentambo egreen. Uma ngikhuleka la uthi umoya engcwele kunesikhathi la oke wangenwa into eyilungu kwangathi ugijima into engathi inyoka esiswini sakho. Uyangizwa ngithini? Yebo baba. Wathi umoya oyingcwele kimi kunogogo okuvikelile gaba amagaba angazi ugogo isibongo sakho. Yebo baba. Lo gogo uvikile walwela impilo yakho. 28 April ibirthday kaBandle. 28 April ibirthday gogo wakho. Uthi moya ingcwele kimi angikhuleke lo gogo kube sengathi khona into engikusayo kuye. Uma sikhuleka simise kanjena uthi moya ingcwele kunomuntu ongahamba uzwa kuthiwa uqulekile kodwa uquleke ngekhathi zasekuseni wagula oyena owayikhipha endodeni. Kunendoda eyayisiplanile sithi ukuthi izokulobola wathi moya angifuni umuntu abathi usizwe angazi noma uke wathandana nomuntu abathi usizwe yini. Yebo baba lalela uthi Jehova kimi angahambe kakhulu angazi wena uzalwe ku-1986. Amen baba. Usizwe wazalwa ngo-1992. Yebo baba. Hey baba
bese uwashise. Uma uwashise lamakhandlela, uwashisele emva kwesicaba. La kuthiwa makuvula isicaba kuvulwa ngakhona, uwashisele emva kwesicaba. Bese uyakhuluma. Uthi inhlanhla zami zonke ayibuye. Kodwa bangishaya abalwa nami ngilwa nabo. Ngibuyisela khona. Uyangizwa ngithini? Amen. Ngibambisise. Ngizocela ophethe iBhayibheli angivulele ophethe iBhayibheli angivulele kuMahubo 1:22. Yani ngahlala phansi. Mahubo 1:22. Angifundele nje ku1 no2. Amahubo 1:22. Amahubo 1:22. Angifundele nje ku1 no2 before siqhubeke siye phambili ukuze abantu ba-understand ukuthi kahle kahle namhlanje yingani impela sithe izinto kumele zenzeke ngale ndlela. Mahubo 1:22 masaka ready ebese yangifundela. Mahubo 1:22 verse 1. iJerusalema lifiselwa isibusiso. Jerusalema lifiselwa ini? Isibusiso. Igama ifiselwa isibusiso. Ngengubo oyigqokile namhlanje. Ngithi isibusiso siyowehlela kuzo lezo ingubo. Ingubo yakho yamandla namhlanje oyigqokile. Izothi kuwe wenze kahle wafika nawe. Wenze kahle washiya yonke into yenzayo. Ngoba kukhona into ozoyithola namhlanje. Khuluma ngizwi. iJerusalema lifiselwa isibusiso. Igama lokukhuphuka elikaDavide. Ngajabula lapho bethi kimi, masiye endlini kaJehova. Izwa. Ngajabula mangokutshwane asiye kuphi? Ngithanda lapho nje. Ukhona namhlanje uthi mina ngi-invite umngani wami. Nangempela ngijabulile invite umngani wami. Ngathi mngani wami angisasali ngoba ngiyathanda ukuya. Ukhona uthi namhlanje mina ngi-invite phakamisana or wena uthi mina namhlanje ngize nabantu bami abawu3 abawu2 phakamisana sakho ngibona. Baphoze nami. Bawu2 Nkosiyami. Upho wakho. Oh, nami. Upho wakho mama. Uphume Eastern Cape. Uphume Eastern Cape to invite you ngala nangu baba. So there la baba wena phela. Lalela kuzibona ukuthi inhlanhla ingakanani. Lalela inhlanhla yakho ingakanani. Uyakholelwa kuKhehlelezi? Ingoma oyithandayo. Awunayo ingoma yesonto yaziyo. Ingazi Jerusalem ekhaya. Yes. Jerusalem ekhaya. Noma ikanjani uyayenza.
Thandani Nkosi yami. Abe bawunikele nganikele umuntu abathi uJunior phakathi. Amaso ngiba Junior phakathi. Sonela la unikele umuntu. Sonela la. Namhlanje impilo yakhe umuntu iyosindiswa wena. Sonela la. Awumazi uhlala kuphi? Kamasho. Imali atizonikela ngayo le. Yebo. Ibeke inyonza. Ibeke inyonza. Lalela ngitshele wayo ubeka le mali la. Kunento namhlanje oyiphathayo. Nesikhathi esikanani uzala usonta la ekhaya? Uyaqala ukuza namhlanje. Kunento ozoyilanda ke uyangizwa ukuthi ngithini uma ngikhuleka mama behlabelele ngibona ugulu la phansi uyangizwa ngithini kunesikhathi la kade kufanele ugulu la phansi kunomuntu wakagumente igama lakhe abathi usamukelisiwe usemdala uzalwe ngo-1954 lo muntu akakumisile kahle wena mama kade igama likulandela lokuthi baqedile abantu noma lokuthakatha abantu uma ngibuza ngithi Nkosi ubulale bani ngoba kunengane enye esanda kudlula cishe idlule last year igama lakho lathinteka phakathi mangibuza ngithi Nkosi uthi uNkulunkulu kimi awukazi uthakathe umuntu kodwa unebhadi lokuthi njalo abantu mabeyohlola babamba wena wathi moya igade leyo nto ngoba uzobulawa abantu kodwa mawufa uzofa ngokushiswa ngomlilo wathi moya ingcwele uma uhleli laphayana ngabe ngiyakuthatha ngithi noma ake uthathe lobusisi wakaphakathi angazi mina phakathi kanjani kodwa uthi moya ingcwele ngifuna abantu abasuke ezweni langaphakathi ehostel kaMashu kunabantu abazothengwa bese ngathi bafike ekhaya kwakho bafike bayidlulise uyangizwa ukuthi yaza ngazi ngabe ngiyakwazi ukucula ngabe ngathi lengoma ethi ngiya kubo noma zazikhona izilimo uyangizwa ukuthi ngithini zazihlupha umoya wami angazi ngiya noma zazikhona noma zazikhonile kodwa sihlupha umoya uzungasuka endleleni you are about to get there destination isiseduze manje unomuntu azophithanela inkomo lo muntu akhuluma ngaye umuntu ucishe oneminyaka ewu23 umfana uyakhuluma kakhulu too talkative uyangizwa ngithini angazi mina mama uma uzohlala kona ukabani lo muntu uzohlala kona ngizwa ulwiswa uyangizwa ngithini uyalwiswa kakhulu kunabantu abasazoyenza amaphepha akasiwona wabo babuye bathi no wena wangena kanjani la kube sengathi kunezimali abathi zikhokhe
ukuze lo muzi ube segameni lakho. Itayitela likuwe. Libo. Hey. Usazokhokha. Umfana na 23 years udaka utshwala. Ngikhuluma nje namhlanje lele dakini. Ulele. Uyayigaya izinto ezingekho la ekhanda lakhe. Ngathi uyahlala. Lalela kuzohlanya wezinye manje. Ngoba le mali oyibeke kulo sisi kunesidalwa. Kunesalukazi ekhaya kini esasiyisangoma. Esasithi libambe lingashoni ngempela la lingashoni. Esasekhaya kini. Esasithi impela libambe lingashoni. Ngizwa lo mama esinikelela. Mayisnikelela. Lesalukazi babethu trifina. Yebo baba. Kwakubani loyo? Ugogo. Ayabona manje sabona. Sabona ngene manje. Nawo bani? Trifina uma wamsa. So ashona. Yaqonda. Ithi mama anginaluvalo. Lokushiwa nguwe. Ngoba ngiyazi uyohlala uhleli nawe. Uvalo. Yes. Lokushiwa. Yes. Nguwe. Awupaka kusanda sakho. Bangia. Yes. Usoshana uselingami. Abongiwe. Uyangizwa mthi? Yebo baba. Uma ngizwa lo muntu abathi abo. Bambiza kanjalo, uyangizwa mthi? Yebo baba. Uthi umoya ingcwele ngihambe. Ikuphe libonde noma libode. Libonde iseduze nomthathu. Seduze nomthathu. Khona umuntu obathi abongile noma abo ohlala kuleyo ndawo. Omaziyo noma onokusuka lapho. Abongile. Ewe. Lalela. Ithi namhlanje ngizokuthola kahle. Bengithela ngifuna ukuprofeta abantu basesonto. Bengithela ngicela ngiphathele amabhizi. Bese manje ngiphathele amabhizi bese ngikhoma. Ngithele ngakhomi ni umshayisayo ukuthi. Ukuze the very same visitors kungenzeka bakhuluma kabi ngami. Wabakhuluma kabi ngami. Wathi Hayi ngiyakwazi. Ngizwe ngokuthula. awukazi ukukhuluma ngami. Hayi. Mawungibuka lapha nawathi wazi comment ungibuka ku YouTube. Bekubonisa kanje bathi, wathini? Ndathi khangelela ngathi usasemncane. Nakho. Yathanda lapho. Ngithanda message yakho. I-right mayisikokotha kanjani yakho. I-right man. Esasemncane baba. Born 1990. Ezalelwe eJohannesburg Hospital. Njengoba umbona namhlanje na 32 noma 33 yangikhombiza le. Inakaki 32 years of age again, with 3 wives. I'm about to take the 4th one. I know abafazi official. Nginika biography yami ngithi point dakuyona ingane. Businessman, Archbishop, founder ebandla with so many businesses worth maybe billions or millions.
ukuthi wena baba nje sweet father othanda umndeni wakhe othanda abantwana bakhe nabantwana abawu-5 bengikunika nje prophet original prophet ngiprofetha mina kuze kushintshe wena kade ukhona uthi ngeke lo muntu ngeke utsheliwe kanti hayi baba sike ikhala kuphela njengoba uzizwa ikhala namanje unayo intombi esihlala duze noSpa esebenza something like offices noma emsebenzini or bekasebenza ema-office but right now she's unemployed. Baba. Ngisakunika the name igama lami Bongole. Uzeni angithi ngumkhosi dilibhaca someone friend. There was someone friend. Now was someone friend. There was someone delay. There was the water chase. Fagad. Yimlo. Ukli. Untol. Kali. Maybe you're too good out foreigner. No, I love foreigners. Now talk about foreigners. I'm what I am because of the foreigners. That is why I don't change God's name. No man trying to get to pay because God doesn't. Yeah. God doesn't I'm a foreigners. Because of God, I'm just a gadget. I'm a uzwela ngithi baba lalela ke baba be very very careful kunesifo esilandelayo uzobona phambili udleke lento ngesixhosa bathi incane bayazi Baba. bayazi manje sawudleke because right now kune conversation engiyivayo yazi ukuthi lokuncane uthi mawuqeda kuncane phinde ube nolaka uthi no whatever akwenzeke noma yini khathele manje ngithi yakha still wena wenza lento yakho khathele ngikuzwa relationship yakho ngekho right uyezwa baba njengamanje bekufanele ukuthi ngabe ku-business but manje still yonke into itasha ngezandla zakho iyadisappear iyakuleka angazi ubani umalume wakho angazi noma umalume noma ubani owayifuye ihagu yazazi yakho kawume apha ndikho akhali yakho ukhali yakho andiwazi umzi kabani lo okwakunehagu ekhaya ikwaba Ngowabachini. nakho hawu owasekhaya hayi ha sakubona private how i-prophet point sorry ake ngibukeke ngapha hayi noma i-prophet ukhiya usheshusho uthi hayi point ibambe lalela shayifina uma wakho shayifina ufuna ukushayifina amlwele uthi ugogo wakhe nomzila ngithi uyena-ke lo ozokulwela uzwini I'm giving you lamakhandlela 7 days what you will do nani lizolalela ophethe umethikoyi wakhe ngicela wagcobisa manje 7 days asikhulekele inhlanhla kodwa manje sikhulekele impi straight sikhathele asikhulekele inhlanhla kodwa sikhulekele impi kuzothi kusasa utholele yena ugcoba umzimba wonke ugcoba umzimba wonke salundi fundiso Kitando
izona ikhali zakho lezi masawuready kanje wakobile lamakhandlela uzongenzela ifavor namhlanje izitha zakho siyayivalela iminyaka izitha zakho angifuni uthandaze ukuthi show isitha sakho sipanishe isitha sakho thani mawuthandaza ungenzela ifavor ngiyacela uzwe kahle lamakhandlela lapho ozokuwashise khona wabeke khona ebese ngakusasa uvuke uyothenga Nkosi yami nakho ngifundisa ukuthakatha sasa uvuke uyothenga umlotha wamandiya niyawazi Nkosi yami ebese lesitha sakho lamakhandlela ulishise la elinye ulishise ngapha uqobela magic oil ngathi magic oil wesitha ngathi ebese uthatha umlotha wamandiya njalo mawuzothandaza before uqala ukuthandaza uqala ukuvuzela umlotha wamandiya uthi namhlanje ngiyakuphashisa nakwethu uyaphasha manje mina kwethu bakutshala umvino oyona wona bakutshala endaweni eronge endodeni yami uyaphasha wena nendoda yami niyoba izitha niyohubhana wena wathatha isikhundla sami emsebenzini ngiyakuphashisa phambi kwabaqashi izwela ngithi yekani ukufa ningakukhulekela ukufa manje ningakukhulekela ukufa manje sekufa sekufa Mandiya makhandlela akho uqala ubeke la elinye phinde ulibeke la ebese yawalayita la makhandlela before walayita thatha umlotha wamandiya but not today namhlanje uzowalayita without umlotha wamandiya mawuna magic oil ugathini uvuvuzele lento mawuna magic oil ngathi ungaqala uthatha magic oil wakho uqobe la bese uthatha umlotha uvuvuzele uthi mawuvuvuzela mama wenza sokumuntu ephahla ngesinema
uthi namhlanje sitha sami, namhlanje mntanami wena ongena indaba ongazazi, namhlanje lo muzi ngitho wami, lo muzi mama shayifina lapho khona vuka manje, vukela kula makhandlela, uyolwa nabalwa nami, ulwe nezitha zami, ebese uthi zonke ziyophasha, zonke ziyobuya ziyokhothama enyaweni zami, bonke bayofika bathi inkosi yami, mina ngiyinkosi namhlanje ngalezi izibani zami ezimbili. Una WhatsApp, uyakwazi ukufaka status? Uyakwazi usho? Status uyakwazi ukusifaka? Uyakwazi? Bese uthi angisawusebenzisa umuthi. Mina sengisebenzisa 2 red candles. Usho njalo ukuthi status. Uthi khona kuzokwenzeka. Uthi mawufuna lapho washutha amakhandlela akho. Uthi mina wami umthandazo usuhlele kula makhandlela. If you touch me, azokuluma namakhandlela ami. Lalela ke mama. Wena siswami, le mali leyithatha ngiyakuba. Uyezwa? Thatha le mali. Ungenzela ifavor. Sisempini manje. Lo mama lo uyomsiza. Uyomsiza. Wena uzohamba nawe uyothenga wakho amakhandlela ngale mali. Simsize bese uthi mama lapho khona. Ngicela usize lo mama sontweni. Silwe impi yakhe. Uyangizwa ngithini? Nawo nenkinga sisi. Kunentambo owayithatha enyangeni yakamdletshe. Intambo yokubamba indoda. Yebo baba njalo. Le ntambo uzoyikhiphe ingoba wayikhipha uvakashile kwelinye isonto laseJericho. Bakutshela bathi le ntambo ayikho right, wayikhipha. Yebo. Ingane wabathulele nendoda le ntambo yavuka ingaphansi kombhede wangazi ukuthi iphume kanjani. Yebo. Hey madoda. Hey sisi bake akuthanda madoda. Kanti abathandi wena bathanda indaba. Ake akuthanda ngoba. Ngiyazi sisi njengamadoda uphuma la bekubamba wayithatha bibo, wayithatha bibo. Abatshela nankingi batshela mawufunda ukuthi wayithatha. Kodwa le ntambo engahambisani nawe. Ngoba kokuqala mawufika nayo bathiwa uyibilise nesineke insuku. Wayibilisa nani? Njengamanje kumele sigeze wena. Masizogeza ugogo lona wadlule emhlabeni wayekade ethakathe ekhaya kini. Uyavuka unomona. Whatever umuthi othi uyayithatha uyayisebenzisa uyayiphebeza. Ngoba kalungiswanga kuneyikhwama kufanele siyisuse. Kunekhehla ekhaya kini. Ababethu ukhushulwa ozali baba wakho. Umkhulu wakho ozali baba. Igama lakhe ukhushulwa. Babembiza igama lakhe lesidaniso bethi uzinqa senkawo. Angazi. Babesho kanjani? Emzini wakazinqa. Kulapha phezulu. Yayigangile le ndoda. Yayigangile ikusathe ukuthi waze waganga kini egama ngedlozi. Kumanje nina ninenkingi. Ngendlela kade uthandwa yayiwa amadoda kodwa inkinga ukuthi umshado awufiki. Yabona zamuya uyazama kwakha kodwa kunjani? Yabhidlika. Uyafulela kwenza njani? Uyanetha. Ayi, dictionary. Dictionary lo sisinamozo. Dictionary. Lalela sisingelinye ilanga mawuthola isikhathi. Ukuzama nje ukuthi ufike nje esigodleni kwami yazo. Umphathele inkukhu emhlophe. Uzonikela ngayo ungiyiphethe. Ungiphi inkukhu nje. Uzoyiphatha ngiyipheke. Bese ngidla. Amathambo akho bese ngwashisa bese ngithatha umlotha wakho ngunike ngithamba ukugeza. Lo nto mawugeza ngayo ufaka uhlalo omhlophe. Lesalwazi siyasusa. Baba. Right. Nangu umuntu. Imala. Ipi into yakho la. Okay, suyigcobile. Right. Asithathe la makhandlela akho senze ipondo. Enze ipondo.
awushuthi akayanga grade 1. Grade 1 mina kwakudlala kanjalo ngithi. Lalela, hayi yenza njalo. Lalela khona umuntu engifuna ukumfungela. Yabona mawubambela amakhandlela kanjalo. Iringi yakhe yavela kamnandi. Kodwa kuna umuntu engifuna ukumfungela nami. Naye ufungela umshado wakhe. Awujabulile mama. Kunjalo. Angizwa. Kunjalo. Awujabulile uyakhala ebusuku. Awupheli 3 days makhala. Amen. Uphila ngeenyembezi. Thumo engcwele akusuli inyembezi. Amen. Kunjalo. Kodwa kuzowenzeka ngoba kuthiwa mina ngihambe ngemzimkhulu. Uma ngifike emzimkhulu kunenxuba elidala. Abantu bakini ababeyakhe khona abantu abadala abasuka kuleyo ndawo. Izimpi zibhekane nawe kakhulu futhi njengomuntu angathi ungazuthwena ngashada ngephutha. Ngoba ngazi noma ngifunwa noma kwenzakalayo. Yonke into engithi ngiyayenza bayayisola. Ngiyayizwa leyo. Kodwa ke mama namhlanje lamakhandlela uzofika wathatha. Ngizwela uwabasa washisa wakho washisa bese ujombe lo mlilo. Uthi kanti ngonani kulomshado. Ngonani kulomshado. Bakwathethekela sisi. Miscarriage, kuthiwa miscarriage noma abortion. Miscarriage. Ngeke ngisho ukukhulu ngoba kwavela esontweni kwenye isonto enani. Lalela ke ngichazele. Angikuchazele mina. Lento engikhuluma ngayo yenzeka ngo-1994. 13 September 1994. Wow. Angazi ukuthi nganginangakhi inkulu ngoba ngina 33 mama. Lalela ke 1994 ukhona into eyenzeka. Uyangizwa ukuthi ngithini? Njengomuntu angathi kwakufanele kube negazi ethi elinamasuku elaphuma kuwena ngaphansi. Angazi lepho. Uyangizwa ngithini? Wathi weqele wena mama wathi shawadle umncane wakwahlukumezeka. Kunomuntu owayifihla indaba owakwakuhlukumeza ngokucansi ekubamba lapha. Try sexual abuse or sexual touching. Sexual harassment. Umuntu mayithinta ungafuni. Ekuthinta yini sexual touching. Amen. Lento awufunanga uyikhuluma ngoba wabona ukuthi uzoxabanisa umndeni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Wathula naye. Kodwa ngabona isinye sakho singekho right. Njengamanje isinye sakho asikho right. Uzobanja lento okuthiwa fiber. Fibros igaqa. Ngazi fiber. Uyayizwa? Unenkinga njengamanje wena esiswini sakho. Kunjalo. Yazi nokuhlala ulale ngesiso kanje uzwa amapeni. Uphinde futhi uhlale ubheke phezulu. Ngezisiso sakho sithi gru njengolwazi. Makuthi gru obvious kunento ephuma kusemuva. Mayiphuma lento ngasemuva yakhululeka. Uyangizwa ukuthi kuthini? Kodwa ke mama uthathe lamakhandlela washisa ubasa umlilo bese uyajonga umlilo, ujonga umlilo bese ujonge futhi uyengale ujonge lesiphambano leso. Ufuna. Mawuqeda lapho bese lo mlilo uthatha amanzi ugeza ubuso bakho bese uthatha lamanzi athi ugeza ngawo ubuso cishe kunento eyicishayo. Amen. uNkulunkulu akusize. Isikhathi sami njengamanje 17 minutes past 11. Ophethe amakhandlela akhe. Babona manje. Baba ngiyathandaza namhlanje. Lamakhandlela wanika amandla Nkosi. Amakhandlela magic oil yepi namhlanje Nkosi kunabantwana abalungisayo balungiselela amabonus wabo balungiselela indlela ebheke emakhaya kuDisemba. Uma befika phambili emakhaya Nkosi kunezinto ezenziwe. Namhlanje ngithumela lamakhandlela wathumela phambili azoba ikhonto ebaziwe Nkosi. Eyoshaba nakwabo eyoshaba abantu abaphazamisa imizi yabo, abantu abavimba imisebenzi, abantu abavimba intando. Nkosi asitela kuningi
kodwa sicela ukuhlakanipha ngoba masinokuhlakanipha sinako konke. Ngiyathandaza Nkosi lo mntwana osuka kuyolwandeni ohluphekile. Awusidalelanga Nkosi ukuhlupheka. Awukaze Nkosi usidalele ukuhlupheka. Ngelinye ilanga bayojabula nathi. Izitha ziyomangala siphela ithwele. Kanti usuyasebenza amandla akho ayasebenza. Umshintsha umntana wakho Nkosi bakhuluma izinto. Bathi ngeke akashintshanga kunento ayilandile. Kanti lesikhathi ususebenza Nkosi. Kunabantwana ngifisa ungena enhlizweni zabo. Ukula inhliziyo zabo, ukula impilo zabo. Bayomangala abangani babo mabeshintsha. Benqoba Nkosi. Bathi ngabona izulu elihle ngabona umhlaba omusha. Konke Nkosi okube ngangina ngikwenza ngakushaya indiva. Benze Nkosi bakushaya indiva. Ngokukhanyisa ibani kunabantu abawudluke empilweni zabo. Bathi mabebamba izinto bathi ngeke aphumelele lona. Nkosi wena ufike kuseni sebethi baqedile ngempilo zabo. Ngeke Nkosi ushintshe umntwana. Kunabantu esibaziyo abagibela imoto ezinzima abahlala emizini yabo. Okwakuthiwa ngeke bashade kodwa Nkosi wakwenza kwenzeka. Usangakwenza nakulo mntwana Nkosi. Ngalezi imali nje ezimbili. Ngegama likaJesu namhlanje Nkosi thumela umoya wakho ngcwele. Beka imindeni yabo Nkosi ehluphekile. Imindeni edelelekile. Abathi Nkosi noma kunama-meeting abaphawuli bona ngoba baziwa ngokuhlupheka. Kodwa ngelinye ilanga Nkosi bawukhuluma lebelinye igama. Unyaka South Africa Nkosi. Ngegama likaJesu ngiyakhuleka namhlanje. Amen and amen. Masifeka size kuwe sinenkinga namhlanje siphuma la kule ndawo zixazululekile. Nkulunkulu wethu omwele, we thank you for this prophetic Sunday. Nkulunkulu wethu onamandla onke silethile imali yethu. Nkulunkulu wemwele zinyaweni zakho impela akekho ze kuwe elambatha elambile asuke kuwe impilo yakho ifana. Nkulunkulu wethu onamandla egameni likaJesu lenkonzo yanamhlanje bonwele siyabonga ngayo sithi impela impilo zethu ngeke siphinde zifane. Nkulunkulu onamandla onke izitha zethu Nkulunkulu wethu onamandla onke iminyango ebivaliwe uyavuleka. Nkulunkulu wethu ongcwele oke phansi uyaphakanyiswa abongela lutho uyakendiswa. Nkulunkulu wethu olambile uyasuthiswa ngegama likaJesu. Sesiphuma mayingcwele siyemakhaya siyathandaza ukuthi nangekusatelizayo Nkulunkulu ongcwele sisazohlangana kule ndawo. Isandla sakho masibe khona phakathi kwethu kuze wena wamkele udumo. Yonke into eyenza kule ndawo uzakhela wena udumo. Father, thank you in Jesus' name.